Bafowethu namhlanje ngifuna unethulela inkulumo enohlonze. Ewu-30 seconds, niyezwa? Ngifuna nibatshele emakhaya niyezwa? Ukuthi namhlanje sigubha usuku lokukhulu lokubekwa kwenkosi yomaskandi njengoba ngigcwele kangaka. Seningaphandle wanela qanda mina. Sengibekubeka kukho kunye. Nami bafowethu ngantshela kule nyanga edlule ngathi ubukhosi mina ngikuhubhi bona ubuhubha mina sebungificileyo. Ngakutshela futhi sengimdala ngasabanzi ukhulile ngoba kahle insizwa encane kabi. Uyafuna ukwazi ukuthi ngahlula ziphi insizwa? Ngahlula umtenzima, ngahlula uNzunzulu, ngahlula uTekisi. Ngiqhubeke futhi. Ngiqhubeke futhi. Alobuya ngonyaka ozayo ngizonitshela. Inkosi ayilandi kakhulu uma ikhuluma. Ngifuna ukunishaya kusesemnandi, ngicela ngibhala amafoni, lehlisa amathawula lihloniphe. Inkosi isihamba manje. Duma! Duma! Isambeni. Baba umsindo. Ngizonipha inkomo.